Ngiyiza indaba kodwa ngithanda ukuphatheka kabi nokulahlekelwa ithemba kokunye. Mhlambe nje angazi bake ngiqale ngilungisela kulezi igqola umhlonisha aqeda ukukhuluma ngazo lesinqunjana i-under jurisdiction yeNkosi Mthembu akamcorrecta kodwa abesizwe sabathembu esinabo la emkhandlwini. Bese futhi indlondlobala futhi ingaphansi futhi besizwe samachoni if I'm not mistaken. Sunbelt. Oh. So I did right. Okay, no, leso si right ngempela singaphansi kwe-jurisdiction yabathembu. Bese ngijamba ngibuyela la kulokhu kalesi sikole okuyisona esisematheni kuthina nasemehlweni kuthina ukuthi kufanele ngabe sesiqale ukwakhiwa sawezwa ngama-challenges umnyango wabekayo kodwa bese ngiba nokuthi mhlambe i-feasibility ngokwazi kwami iyona eyihambe phambili ukubheka yonke into nokucheck-a ngisho inhlabathi nokusaveya ukuthi inhlabathi ithambe kangakanani into kwakufanele mhlawumbe ngabe yayibhekane before approve isikole sa-approve ngoba i-feasibility study kuyiyo enikeze i-report no hayi sesicheckile yonke into i-right even i-EIA isuke isibuyisile i-report eshoyo no ayikho imvelo ezohlukumezeka kule ndawo. So ngicabanga kusuke kubhekwa zonke lezo zinto before kuzo-approve ukuthi no kungakhiwa lokho kufanele kwakhiwe kuleyo ndawo. Mhlonishwa-ke ngqongqoshe ngibuka uzodileya manje indaba yalesi sikole. Ungqongqoshe lenhlanhla uzongihambele phambili la ekutheni lesi sikole siyi-grant njengoba abahlonishwa laba abangaphambi kwakho ungqongqoshe wesithathu ukufika la endlini nemnyango wezemfundo ngokukhombisa ukukhathazeka kanye nepassion yokuthi ngempela iy'ngane zalapha esizweni sabathembu zikwazi ukuthola ilungelo lazo lokufunda kanye nokuthi kufundiswe. Laphayana nje kwakwenziwa i-survey noma i-surveying ngathi lokho sekwakhokhela konke nama-consultant ngibala ngisho ukusayinwa kwama-form lawo kuthiwa i-ITB la ekhaya nako kune-process yakho ngoyama-trust ngase siwasayinile i-department iwathatha iwasakile bese ingoyama-trust ithumela usaveya afike nayo anikeze yakhe i-report ukuthi no azadwebe ngisho iskeshi sendawo ayafake naku-GPS zonke lezo zinto lezo. Manje ngizwa ngazuthi manje indawo iyinkinga ngokuthi ayizifeza ipurpose kuhulumeni ukuthi kube khona phela la kuseyiveka khona okunjengamabhasi mhlawumbe kodwa amabhasi azokhatheka ukuthi mhlawumbe ngoba okwakhiwa lesi sikole inhloso thina sasibukele ngokuthi izingane eziningi kakhulu esezifunda esikoleni esisodwa kwiSahlumbe High ziqhamuka endaweni eyiningi umntwana usuke wabalula ukuthi ile ndawo kuphela yaba nebhadi lokuthi ingabi nazo izikole ezanele. Lapho ubeka la isizweni sakwaNkosi Sithole uthola njalo i-high school ihamba ne-primary. So kodwa la amalokhuzana ama-primary alana afida iSahlumbe onke andaqhelele. Manje-ke lokho kusho ukuthi yingakho bathe uMandla ukhomba ukuthi ingoba ilokhuzana iy'ngane zisuka ey'ndaweni ezahlukahlukene yikho kukhoza ukuthi amabhasi ehlale egcwele phinde futhi kuyogcwala nesikole ngoba vele isikole yingoba yiso sodwa esikhona okusuke sekufanele ukuthi iy'ngane ziyongena kwi-level yokuthi sezise-high school seyiqedile e-primary. Kafishana-ke ngibona ngazuthi mhlambe okwesaythi ukuthi mhlambe ingashintshwa due to ukuthi fanele kwehliswe amabhasi ubuningi bawo athatha iy'ngane ezisalaphaya kulesiya sikole. Shuthi thina sasingakubukanga kanjalo, mhlambe nawabuka kanjalo
kwakuzofanele ukuthi mhlambe isikole sikhonjwe kwenye indawo enganeno mhlambe noma ngaphesheya ngale kodwa futhi ayikho indawo evuleke kahle lapha ngaphesheya yokudlula leya ndawo esinayo ngoba nangala yakade sesikhonjwe khona futhi ngaphesheya kothukela kwaba nezathu zokuthi isikole lapha kuleya ndawo abakukhonjwe kuyo ayikho kahle ngoba iseduze komfula inhlabathi yakhona ithambe kakhulu nanokuthi ibridge langakabikho lesa sikhathi ibridge elwenzela abantu abasuka ngaphesheya ukuthi bawelele ngala ubaleke uzojika kuleli ngicabanga ukuthi zonke lezo zinto yizo ezenza ukuthi mhlawumbe-ke isikole sigcine sikhonja lapha nesakhonja khona ngoba babuke ukuthi ingane vele suka ngaphesheya zivela ngaleli bridge zehle ngalo mgwaqo oshone ezansi ngokunjalo futhi ney'ngane eqhama ngapha emsusamne likhona umgwaqo mubi kuyakho ukuthi zize kulesi sikole esila ngoba yisona kuphela esikhona kube kwakukhona esinye isikole esingaphesheya okuweleka kalula kiso ngoba cha ukuthi indawo yasemsusambi isondele kakhulu namashunga amashunga-ke anawo ama-high school cishe nangaphosisi mabili noma mathathu amashunga nje ewodwa njengoba nje shumla lasendunkulu ukuthi nawuye emsinga maninganyana ama-high school kunala eSahlumbe bekuze kuphoqwa esinye isikhathi ukuthi ezinye iy'ngane ziyoqasha emsinga ziyofunda komhlakothi high school ziyohlalela ngakhona zibuye-ke ngama-weekend ukuza ekhaya ngoba i-high school iyodwa la futhi igcwele mhlawumbe kafishane ngingaze ngiyone lento ngiyafisa futhi ukudlulisa ukuxolisela mhlawumbe inkulumo ekhulumeke kabi nawukuthi umntwana ngendlela abeke ngayo ubeke mhlawumbe wayesegadla kuma-officials emnyango kusho ukuthi mhlawumbe umntwana wenziwa ubuhlungu benhliziyo nami lokhu okungiphethe ukuthi besiyitela thina ukuthi isikole namhlanje sizotshela ukuthi sizokwakhiwa nini umhlonishwa-ke nayo ungabazile nje noma ungathisile ukuthi isikole nakusasa singakhiwa kodwa waseyibeka imibandela eyenza ukuthi mhlawumbe namhlanje singaphuma la kungekho okushokekayo noma okuqinisekisisayo ukuthi isikole singakheka nini kukhona ubuhlungu obunye futhi enginabo ngathi umbeke isithombe kancane ukwamazibuko lesike saxhumana naye ukuthi kunomhlangano bewukhona la okukade ushisa ibozi abantu bafuna isikole manje abantu bafuna isikole amahebezi esinawo athi uzophinda futhi kuvame zonke ley'kole ey'la kuyakwenzeka-ke isikhathi esiphambilini ade befuna i-high school ngeke kubika abantu asebedimanda ngoba sekuyilungelo labo kodwa thina njengezikole siyezama ukubathoba sithi no siyayikhuluma leyo nto siyayilungisa sicela sinikeze ithuba ukuthi leyo nto enikhalaza ngayo noma eniyidingayo ukuthi liyithole manje-ke la ngaphinde kuvame iy'kole njengoba ngithi ungqongqoshe esithathu lofika la ungqongqoshe ukwakufoma ngqongqoshe uDlungwane ayefike la wafika iSahlumbe High School ivaliwe kukhona ukulimazana kwey'ngane sekukhona ney'ngane engasayi esikoleni manje-ke ngiyasaba-ke langabuyela kuleso simo njengoba khona isikhungo esishilo la ukuthi iSahlumbe High School iyamonithwa iviki neviki usuku nosuku ukuthi kungaba yonke into isahamba kahle yini yila sithola khona manje ukuthi ukungakheki kwalesi sikole ngagcina kusibuyisela kuleya nto kusiphunyuke abantu basiphunyuke njengoba thina sikhuluma indaba ukuthi isikole sizokwakhiwa kiwo lo nyaka njengoba ayeshilo uPremia ngoba uyamemezelela ukuthi ngoFebruwari isikole Inkosi Mkhuphukeli izokwakhiwa okuwukuthi-ke ngempela njengoba namhlanje sekuJuni nawo uyaphakathi naphakathi kufanele sibe nento ephathekayo esizokwazi ukuthi nasibuyela esizweni nakumphakathi sotshele ngempela into okuyiyona ezokwenzeka okuyiyona ade ibambile ukuze kukwazi ukuthi izinto ngempela bebe nethemba lokuthi isikole basazosithola ngoba
cishe abanye sebeyangabazi manje ukuthi isikole sizokwakheka ngoba abazi manje ukuthi yini ebambile cela ukwehlela-ke ngenzansi yilokho bengithi ake ngikubeke sizokwazi ukuthi umnyango uphinde nawo futhi uqhubeke usho ukuthi besingawo ikuphi okunye ozositshela kona noma ozosibekela kona.